Inhlanzeko ibalulekile. Hallelujah. Hallelujah. Ubani ozokutshela lezo zinto? Uzotshela uPaul wakho. Hallelujah. Uma ungenaye emthandazweni ukuthi inkosi akunika umama. Azoba uPaul wami. Azomtshela nje ukuthi mntanami akugqokwa kanje. Ngifuna umama ongathi mengitshela bese ngithi usho kanje ngoba uke wambona. Kodwa ngifuna lo ozomtshela ukuthi mntanami akukhulunywa kanje masusindisile. Akukhulumi kanje masusindisile. Uyabona ongazukulu azokululeka uwe ubonakala uqondile nje. Ubonakala uqondile nje. Uthi kamkhona kanti ikamera yona ndawo eqashile. Ubona ungene kamereni lakho. Abanye uthola ukuthi mangabona noma uthola ukuthi iwalanda. Uze ukuthi akuvumi kodwa egcineni uyobona. Hallelujah. Sibhekile, nibhekile uJesu. Nibhekile kuJesu. Nibhekile kuJesu. Ungajabulela ukuthi nje mina ngizwana namantombazana wodwa ngiyintombazana. Oh mama nje siyabagxeka kuphela, sibagxeka kuphela. Sibagxeka kuphela nje umama. Sibagxeka kuphela nje umama. Sibadile eduze kwethu. Sibafune kuphela omama. Awukuthandazela nalokuthi ake ngibe nayo umama. Ake ngibe nayo umama nje. Engizobe noma singasakhuluma ngiyinto eningi kodwa kuye kuwena mama ngikubambe. Ngikhale ukuthi mntanami kuzolunga. Uthi mntanami ukhona uJesu. Uthi mntanami ukhona uJesu. Manje washo njalo wathi kuzolunga. Ukhona uJesu. Hallelujah. Uzwe idolo liqine. Uzwe amandla empu. Uma kukhona